Siyabingelela babodokotela babesizwe babojabulile umfana omuhle ekhehlela umzulu amancinci sangesoli futhi ngixolisa. Bantu bakithi this is babodokotela umfana omuhle nje ekhehlela umlungu. Ngiyashutha-ke namhlanje ngisebhilidini kuthiwa i-Nedbank House Building, i-Nedbank House Building. Angikuveze lokhu. Babodokotela usebenzela eThekwini umgaqo esekona corner of Queen Street and Albert Street. Hey bakithi ake ngikhulume lento le. Njengoba namhlanje nginakhela le video le, ngine-topic ethi Youth Invention Competition, Youth Invention Competition. Liyadunguzela izwe lethu. Sinabantu abangama foreigners who are in South Africa. They are smelling like pigs. They are hated by far because they are same like us. I repeat, abangama foreigner in South Africa, they are smelling like pigs. They are hated like frogs because they are black like us. Lento angazi zoyilungisa kanjani ukuthi umuntu omnyama amnyanye umuntu omnyama okudlula ibathroom yakhe akwazi ukuhlala khona nefoni ayicofoze ebe ngaphansi kunamasimba. Uncama kohlala etoilet thothi kumnandi hle thothi uphethe ifoni uhlele ku TikTok. I'll tell you that China amaningi esinawo in their business, they're illegal immigrants. China amaningi by far they're illegal immigrants. Labafana laba abase India, Parkis, Bangladeshis, they're the illegal immigrants. We got people here from Iraq. I've got proof. They're illegal immigrants. But ngeke uzwe neyodwa operation ethi let us visit their properties and residences and shut them down and throw them out of the border. Because they are not Africans. If they are Africans, indeed we were going to do that. Coming to the science of illegal immigrants. Illegal immigrants, it is a legal term. It is a legal term. What makes somebody illegal in the country? That is for somebody else. I'm not a legal expert. But ngifuna ukuveza lokuthi thina abantu abamnyama, we find it impatience to deal with anyone else who is Russian. Lana sinabantu, believe you me, abaqhamuka East Europe. Abadila ngendlela eyisimanga nento esikhohlakele. We are doing legally about that. They are doing human trafficking at the highest degree. They are controlling arms because they are safe in South Africa. They can do whatever they want. But because bangabelungu or ababona ntamnyama, we're taking a decision ukuthi they must be the one who to be ejected. But into engifuna ukuyisho, very few states or countries in Africa, very few countries in Africa that never help South Africans. People, when they talk about freedom fighters, they talk about NC. NC was not a sole freedom fight. PAC, what happened to PAC? What happened to PAC? Very few countries. Tanzania played a huge part. I mean, huge part. Zimbabwe played a huge part. Mozambique, Zambia played a huge part. Angola played a huge part. Most of the countries, Ethiopia, you name them, Nigeria played a huge part in order to help these people of South Africa to ascertain what is called freedom. Even people in Nigeria, students, they were asked to give 5 rands, according to our currency, 5 rands towards liberation in struggle in South Africa. Lot of countries, but none of those countries we tolerate them if they're here. We don't tolerate them. We don't want to know why they're here. We hate people from Zimbabwe, no, Mozambique. But we've never been in Mozambique. If I can take you to Mozambique one day, ask you to stay there, just one day. I was in Mozambique the other day. I crossed Rio Save, R-O space Save. I crossed over the river. They call it. Listen to me carefully. I drove
for like 3 hours. I drove 3 hours without seeing not even one house that is not burnt down. Not even one house that was not burnt down. We don't know what happened to those people. And the media doesn't tell us what happened to those people. Immediately when you cross Rio Save, the villages has been shattered, burnt down completely. Akukho mbuzi, akukho nkomo, akukho into khona imbongolo, ubona imi yodwa imbongolo. Akho nje akho lutho. Ubona lutho, imizi yonke ishile. I saw the quality of poverty in Mozambique whereby even i-toilet paper ingekho, uma ufuna ukuya e-toilet kuthiwa hamba nje kumele, hambela. We can teach our hearts to start not to love them, but to tolerate them, to be patient with them. Let the Department of Home Affairs do something about their jobs, but let us be patient with them. I'm not saying that they must all come in South Africa, but let's just be patient with them. And something, one way or another, something's going to happen. Because, listen to me carefully, those who failed to benefit from illegal immigrants, they attack them. Those who fail to benefit, because most of the time they're being used by certain individuals who are not Africans. If they find ethical that they cannot benefit anything, they force them out by force. They force them out. Yeah, sibona izinto laphana Mozambique ezangishintsha attitude, shintsha completely. Ngaye Malawi, and I swallowed my pride completely. Angikho lapho. This is Babu Dr. This is Bajabulile Mfana Mdletshe Khetho Mzola Manxesi. Our topic today says youth invention competition. Angikhulume lento iyiqiniso kodwa elibabayo. Angiqale phansi. Lento ezokhuluma iyiqiniso kodwa elibabayo. By far abantu abaningi bazalwa ama girlfriends and boyfriends. This is a true fact. Ayizwakali kahle uzothi babudokotela ke manje usangidosa uthayela ngihubhe ngawo ngempela manje. Lalela. You were brought up on this earth, awuzalwa umakho nobaba wakho. You still got umkhulu nogogo. They brought you on earth because if they were not alive, ngaba ukho. Meaning that ubaba wakho abantu abaku visible sight obabona abakuzala, but kunabantu abaku unvisible sight okuyibona abaphoqa ukuthi abenze ukuthi ube mainstream ukuthi ngemhlanje ugcine ube la. Labantu laba ugogo wakho benomkhulu wakho bashada ngendlela yesikholwa. Listen to me carefully. What they did was balobolana benza yonke into. Mase besuka bahamba baya esontweni emaRomeni. AmaRoma kade control kakhulu i-religion. Baya emasontweni emaRomeni bafike bashada. Uma beqeda ukushada ngomgqibelo, kwathi ngesonto base basina egcekeni call it umshado wesiZulu. You understand? Labo bantu, they've already got a defect edlozini. Babudokotela ngibuza ukuthi uthini kumina. Uma kunomsebenzi ekhaya, kukhishwa isithebe. Isithebe esokugcina esikhishwayo esengane. Isithebe esokuqala esikhishwayo siya ngaphakathi kuround la kuhleli khona abantu abadala. Bakhishela isithebe sabo. Yangizwe ngithini mase kukhishwe somama. Mase kukhishwe sensizwa. Mase kukhishwe esabafana. Awuqali ngabafana, ugcine ngamakhehla. Ngesikhathi ukudla abafana lapha amakhehla ayaphuma. Uyohlangana nawe eminyango. Ayaphuma amakhehla. Ngoba wadelelile. Uthatha utshwala babo wabunika ingane kuqala. Labantu bafike bathathe umshado wabo, bawushada esontweni. Bashade baqede esontweni, mebeqede esontweni boshutha izithombe. Uma bebuya ngakusasa sebenomshado wasekhaya, ithongo alisayingeni leyonto. Kanti bona befuza ukuthi bashade egcekeni, baqede, kwabiwe kwenziwe yonke into. Kushuthwa izithombe. Mekuqedwa lapho bese kuhlelwa ukuthi ke ngesonto elizayo sesoshada esontweni. Umshado ke laba abawufunayo ukuthi aqale kwenziwe la ekhaya kuyimanxa kodlalwa
ngoba esontweni kusuke kodlalwa nje ayikho into esoyenziwa kusuke kodlalwa. Kuyimanxakeni aniqali ngokudlala nibuye nenhlabathi mase nizophakela abantu abadala ukudla. Angikho ke lapho ke asibuyeni futhi ke. Into eyenzekile ugogo wakho indlela enza ngayo izinto umkhulu wakho bagcina bengasazwani. Bahlukana. Bagcina nje ukuthi bazalisane umkhulu wakho waphindwa washela usibaru wakhe la wamhamba ngeayina wathola ingane kwathukwana kwahlukana, meaning that esazele ingane eziwu2 kuphela okubaba wakho no aunt wakho lapho. You understand? Thereafter ubaba wakho usethola uma wakho useyamshada ngamasiko namaqiniso wonke aphelele. Uma emshada into eyenzekile lapha emuva senibiza isibongo ke manje lesi sababa wenu esiuNdlovu. Menibizwa uNdlovu kanti kahle nina kufuna ngabe nibiza isibongo sika gogo loya ongakaze ashade vese. Ubaba wakho uzalwa intombi. Le ntombi lena ezalwa abantu abashade esontweni emaRomeni. Ngalo ndlela ke ethongeni holistically njengoba beze bekuayine nge2-1 bethi idlozi elikhulu lasekhaya makho because bayazi ukuthi ukuzaleka kwakho okuningi u70% ungasekhaya bomama, u30% uhleli ngasekhaya. La kulesibongo leso sibiza ukuthi esakini ngokuthi izikweleti eziningi azikho kababa wakho zingapha la ekuzalwa khona uma wakho indlela kuzaleke ngayo leyo chain leyo inama defect amaningi. Ingakho kubona ukuthi into zakho zihamba ziba nefindo zihambe zibe nefindo because ilesa sibongo awu understand mina ngiyinyanga ngifuna ube inyanga ngifisa ubunyanga ngiyinyanga verse. I see this thing every time. Now when afika umuntu ezophahla nginesigodlo ongena kusona nami ngikuphahlele. Uma sekufuza ukuthi ngiphakamise amadoda eqiniso sengiyabuza mengiphakamisa lamadoda ngiwaphakamisela usibani asho yena umuntu ehleli lapha ethi babudodela kunenkinga ke lapho. Eyani inkinga? Hayi mina yabona isibongo engisibizayo. Isibongo sika baba. Oweshade noma umama wangithola ngaphandle. Ugogo washona ngina 10 years wangithatha ubaba uma ngazohlala nalo baba mengina 15 ngashayela iID ngesi lesibongo salo baba akusona isibongo sami lesengisibizayo. Kanti wena isibongo akaba yazi umama ngithi ngiyambuza ubaba ukuthi ubani vesana ngithuka athi fusenga leso sigebengu ngiye ngodoti angisazi isibongo sami ukuthi ungakaba. Iqale ke manje igqilaza manje incenge ngogogo athi yabona lesa gogo ke ngicela sisiyeke lesa gogo. Bekungcono sona leso ngicela sisiye yabo umuntu engafuni ukukhuluma into ethi yabona lesa gogo ngicela bese sisiyeke lesa gogo. Angibuyele kumina ngudumsana kaZoma ngizalwa uThulani wakaZoma ngizalwa kuphumzilo kaMgenge iyaqhilaza. Ubaba uzalwa uLinus Zuma mase kuzoba ke ugogo ke uMancingesi uyibhastela. Yayizothini lento le ibhastela yilawo ikhalati. Laba abantu bakaKhubone thi kaKhubone labantu bakaKhubone emasameni bayazi abantu basemasameni bamabhastela bampofu bonke ongempofu omnyama unenwele lezi ngathi za plastic bampofu bonke laba abantu kunendawo lapha ngakithi ekuthiwa semabhasteleni uma uya ungazi ufuna ukuya ngaseDoni iphakathi kweCrayton neDoni bayazi into ekuthiwa semabhasteleni. Lapha kunabantu abacorrupted by abelungu bamaplaza bahlala lapho la kuthiwa amabhastela. Njengoba ngithi ngine-genealogy yebhastela njengobona nguYellow Bond ngilanda ngokwelokishi ngine-genealogy because ibambe egcineni ukuthi lapha kwakunebhastela isivesi corrupted noma ubaba noma bangashada kahle kodwa ilokhu igqilaze njalo the model abaqhame ngayo kulesa kule gentry kwakunekhalati khona. Ikhalati alizalo umuntu omnyama lizalo umlungu esingamazi ukuthi ubani. So yayibona ke lento ngizama ukuyiveza lento ukuthi ilokhu isiphusha kanjena nje iyahlupha. Isiphusha kanjena nje iyahlupha ngoba thina sizinyanga sihlezi sishaya njalo inyoka engafi ekuthiwa inhlupheko. Uyayishaya lenyoka esehlabathini inyoka ngoyibulala ke ehlabathini ngoba ikhanda lishona phansi. Yebo siyayishaya inyoka ishona phansi ekhaya. Engisho ukuthi bakithi akeni sikhuluma into eserious siyibukisiseni lento mase kuba neapproach esizoba nayo
to counteract lento le esibhekene nayo. Kwase siyabona ukuthi uma ukuthi kuzoqhubeka kanje akuzokwenzeka. Ya, ngifuna ukuthi ke lezi zinto lezi uma ukuthi zikuphatha kambi bekungcono ngoba uzitshelwe mina ngoba uma utshelwe omunye umuntu ubuzothi uvese ubhekene nawe kodwa ubengenaphi yena ubengena message abengena eminyango kanti bekuvulwe ngokukhuluma ubengena eminyango. Kunini lapho ubona khona ukuthi ithongo lakho ilona elikuvalile hayi abathakathi. Uma sengikhulume kanje sengendlalile verse ukuthi yonke lento engiyibalayo ilona ithongo lelo libizayo. Le thongo libizayo lo muntu lona wasedlozini ekuthiwa yinyundulu kunabantu ekuthiwa amanyunduluka akakuzwa ukuthi uthini. Akakuzwa ukuthi uthini. Ngoba njengoba inyunduluka nje efuza ukuthi ngabe uthatha imiyalezo yasemhlabeni eyinika abangaphakathi ethongweni akakuzwa ngoba wena ubiza kanti verse into yakhe icorruptiwe ngasemuva. Ngisho ukuthi ke phuma ke kulempu onayo yokuzonda abafundisi ukuthi bathwele phuma kulonto ngoba lento edalwe ingenze ukuthi unombuzo ukuthi kunini la wena usuzoqala ubone khona ukuthi hayi lento ikumina lento le. Even ukushona kwankosikazi wami yebo washona kodwa kwakushawa mina kahle. Lento ukuthi ngibe nezingane njengoba unkosikazi eseshonile ezingaphumeleli kahle lento ibhajwe kumina. Imina ekufuna ngilungise izinto so that izingane zizolungelwa izinto. Ngiyakutshela ke bafo njengoba uhleli lapha eGoli at the age of 37 years old. Stop pushing the age too much. Khulumisana nomama ukuthi mama usukhulile nami ngikhulile amanyala angisenankinga nawe. Kwenzekani ekuzaleni kwami? Kwenzekani mama ekuzaleni? Umama uzobe seyakutshela ukuthi mntanami uyibuziswa yini leyo nto. Uma usumdlala le video uzobe seyakutshela ke. Ya, angeke ngikhulume njengomprofeti. Lot of these people obabona bengabafundisi bezinyanga behlukile nje. Ngiyabona labantu babona bephusha abanye bagcwele social media abanye. Uyakubheka kusene ntshetshane u3. Omunye nesonto. Esontisi unomlilo. Uyazi bakithi lento ngizoyisho nje kodwa izokuphatha kabi. Do you know ukuthi labantu nje angeke ngibe nje inyanga ngingabesathi ngilwa nabafundisi bangisonto entenge namsebenzi. Njenganathi sizinyanga. Uyazi kunenyanga namhlanje engathi bengasithole umsebenzi kuhulumeni iyoba inxusa eSwazini. Ingashiya phansi kulapheni. Imase nje njoba iNC nje ingase njoba kusesine-JNU manje. Imase ithole nje umsebenzi kuhulumeni iqashwe uhulumeni iyoba inxusa eSwazini. Ingashiya phansi kulapheni. Just la iSwazini ngayiphini ngashiya phansi kulapheni. Kunenyanga manje uyibi surprise. Ibingaqashwa manje kuhulumeni beyimayi ithatha iqembu liyenze ibe yimayi ngashiya phansi kulapha. Engiqonda ukuthi labantu abaningi just bafuna umsebenzi nje. Ukuthi umsebenzi abawutholanga. Engisho ukuthi ungazi ukukhuluma imfihlo zakhe eziningi kulomuntu. Ngoba lo muntu uyothi uyabuya. Mina kunabantu abayengcina wabona ngo2012. Mabe ngibona namhla, hawu abudodela usekhona. Hey uNkulunkulu sibonga sigcinele wena siyabonga. Yabo. Abanye abantu akade siyinanyanga nabo ngabo 1996 97 hayi abasayingeni le nto leyo. Nahlangana nomunye ubaba nje la okuthiwa kunene ngeEnglish bazosibamazi kahle. Lo baba lo wathi useyinyanga. Wathi useyinyanga mnganami. Ngathi wathi hayi mina sengashiya phansi kulento. Ngabona uJesu uhulumeni ungithathila benza izinto zezenkolo kanjalo. Useyasebenza kahle ngokomqondo yabo. UseMaritzburg eParliament banomsebenzi abawenzayo office kaMinister office likaPrime. Ngathi mina usushiye hayi ngashiya phansi ngithola umsebenzi manje ngiright. Ingabona ukuthi lento le kuzofuze ngiyibuyisele ku-YouTube ngikhuluma ukuthi labantu abaningi ake sibheke ukuthi bazi inyanga ngoba they want to be izinyanga or they are rooted ekubeni izinyanga. What if bengathola umsebenzi? Angeke nibashiye phansi. Indeed bangashiya phansi. Ngizama ukutshela ukuthi gotta be careful about these people. Ungakhuluma imfihlo yakhe enkulu kubona. Because one day uyobafica eParliament sebe opposition yakho. Njengoba useParliament manje.
uzobafica eParliament uthi uyakhuluma phathi isandla ngoba uneqiniso nawe, unesipeleti nawe, unefindo nawe, lahlela amafojari uthi usibani bana lahlela amafojari uthuka ufuna ngisho ukuphuma ngoba lo muntu uphethe isipeleti ngawe. Special books asithi kanje message wena nje lona athi angazi noma ngakhuluma madam speaker, ngeke usakhuluma ngabe usuphumile wena ngoba lo muntu unani, unemfihlo nawe. Gotta be careful, gotta be careful, gotta be careful. This is Babu Dr. Jabu Mfana Mdletshe Kahle. Ake sikhulume lento bakithi eRussia bayaqasha, China bayaqasha, kwi-mining sector iChina iyaqasha ngempela futhi iqasha kwangempela. America iyaqasha emaplazini nasemine iyaqasha. Qatar iyaqasha nje, Qatar iyaqasha. Okay, lento seQatar ngiyikhuluma bakithi ipipi lodwa lela, lento ayiholile. Mina laphana when I was in Doha, I met a security guard. I asked him, how much are you getting paid? What, 7,000? 7,000. Awuholayo ngokwamarandi eSouth Africa. Ngikhuluma nomuntu una osuke kube Kenya, Tanzania and Kenyans who are working as security guards and cleaners, getting paid 7,000 rand in rands in Qatar. There is no money there. And stop pushing people ukuthi lapha kunemali. Engisho ukuthi njengoba le nkampani eziqasha kwe-mining sector, labantu wena okhuluma imfihlo zabo nabo ngozothiwa bahambe baphesheya. Uma ebuza ubuye sekwelinye ipage engasayingeni lento lena. Le mfihlo amtshela nangidala noma yini leso nozoloku umwayinda ngenyuka. Uzoloku umwayinda ngenyuka. This is Babu Dr. Babu Jabu Mfana Mdletshe Kahle. Yazi bakithi ngifuna ke ngikhulume na ku Minister of Youth, Ministers. Ake siyibheke lento la. Special of Minister we Youth ukuthi lento ngeke yini yayisiza nje, asinawo umsebenzi vese. Kodwa we do have driving schools. Asinawo umsebenzi but we do have driving schools. Lento ngeke yasisiza yini. Ingane imiyenza standard 8, so called grade 10 today. Angisho lutho, I'm not in government, but ngiyabuza nje ukuthi ngeke yini yasisiza yini lento ngoba mhlambe ingasisiza. Ngoba sekufuna sibheke noma yini engasisiza. I-employment iphezulu kakhulu, imishoda ngo-9% ukuthi ithi 50%, just sitting at 41%. Ngeke sikwazi ukuthi sibe no-50% wabantu abasebenza, 50% abantu abangasebenzi. Sizoba nabantu aba-9 million abakhokha i-tax kubantu aba-close to 70 million. That is unethical behavior. Kunganani uma thatha ingane ezenza ugrade 10 zifundiswe ukudriver, the time they reach grade 12 bana 2 years experience in driving, rather than ukuthatha ingane ezino matric zokwenziswa i-driving ezizophuma bena 6 weeks experience in driving. Kanti le ngane lezi njengoba zino 16 17 standard 8 sizithathe le ngane sizifake ema-driving school. Sinama driving schools amaningi angenawo umsebenzi. Basithathile abantwana abawufundisa le ngane zethu ezino standard 8. Iyaqeda ingane ina 2 years. Iyaqamba iyaqashwa in any department kahulumeni noma ku private sector, but it does have driving experience, especially ku code 8. Le ngane zigijimela code 10 because they want to cheat the system. Ake kufundiswa abantu ukuthi drive at least code 8. Sibe nabantu esazi ukuthi ba-qualified ekudriveni code 8. Lento lena ake siyibuke ngenye indlela, singakwenzi i-driving as a profession athi umuntu ngifundela ukudrive ngifuna umsebenzi, but kube lula ukuthi yabona njenganami la ngubaba uDkt. Babu Jabu Mfana Mdletshe Kahle Mlungu, ngizokunika abagama abasebenzi. Ngisetshenzelwa uLindani Fekayo ufake ibhlokwe, ngisetshenzelwa uGeorge Mbatha ufake ibhlokwe, ngisetshenzelwa uSibusiso Zulu ufake ibhlokwe, ngisetshenzelwa uThamsanqa Gamet ufake ibhlokwe, ngisetshenzelwa uSandile Mathaba ufake ibhlokwe. Bawu5 abantu abangiseza bafaka amabhlokwe bonke. Akekho ongakwazi ukudrive, akekho oholela ukudrive. It's one of the requirements that I demanded bengizoqasha mina. Mina ngifuna ukufuna kulanda umuntu e-airport uqala ukuthi ubani uzomlanda. Kubuza ukuthi ukhiwe imoto kuphi. Inawo no petrol kuphela. Ahamba olanda umuntu abuyise imoto bakhe imoto. Mengizowashela imoto mina kulindi ukuthi ubani ongangawashela imoto. Lona ophambi kwami uzohamba washa. Bonke they are qualified drivers by far.
by far. Yini ke singeke sikwazi ukwenza lokho ukuthi uhulumeni asenzele thina siqasha abantu kube lula ukuthi siqasha abantu asebevese owazi ukuthi bakhuliswe mebuli businessini. Sesingenza noma yini sifuna ukubona. Umuntu akaye lapha uzo, umuntu akaye lapha uzo, umuntu akaye lapha uzoya. Because une experience in driving. Ake siyibuka ngisho lo this is babu Dr. basezojabulela. Enye into efuna ke siyibukeni ayizolunga lento. Njalo every 4 months eSouth Africa kuya graduate. Baphathe kabi. Every 4 months somewhere kune graduation ceremony khona. Every 4 months somewhere kune graduation. Uma ingekho ngoMarch kukhona ngoJune. Ibe ingekho ngoJune kukhona ngoSeptember. Imekho ngoSeptember khona ngoDecember. I mean 4 months kuya graduate eSouth Africa. Labantu bonke abagraduateayo uma ungathatha imillion ulibeke phezulu kwetafula uthi ngicela oyedwa okade ugraduate ongangakhela itoothpick oyedwa nanti imillion akangekhele itoothpick oyedwa ngicela oyedwa nanti imillion ongangakhela umentshisi okhanyisa even umanzi a matchstick that can light up under the water. Even ilinethi izulu asikisidinga ukuthi lokuthi kanti ufuna umentshisi ozothi khanyisa kanje high grade military standard ukhanyisa ukwazi ukuthi uyobasa umlilo. Sicela umuntu oyedwa ingane zethu ze graduate every day ayikho kwazi wakhe ipex. Just ipex lelokunika amaphenti. Amadilozi ya isinanti asikwazi nokwakhe ipex. Sinabantu abagraduate every 4 months. Kanti bekufundwani? Yini le kade siyifundile? Yini lena thina besiyifunda? Yini le bekade siyifunda thina? Ngeke bakithi khona into engahambi kahle kule education system yethu. Ngeke. Thatha lento le. Thatha u100,000 ubeke unika amaZimbabweans. They will come up with an invention that you regret ukuthi uyikhiphe le mali ngoba uyithatha yonke ungabuyisho ushintshe. AmaZimbabweans eqhama be10 banama invention a serious. Zimbabweans boqhama be10, Tanzanians boqhama be10, Kenyans boqhama be10, baphula le ngenduku. Nigerians are leading nge-invention. Ngikhuluma nge-youth. I-youth yabo ayikwazi ukudansa. Ayikho good nje ukunqamlela iqolo lento eyenziwayo. Yazi lamazwe esihamba kuona thina. Awanayo lento ekuthiwa ama lifestyle. Yabo lento okuthiwa kwe-lifestyle i-D&D lifestyle, ubani ngiqala lifestyle abanayo inkambi yokodakwa. Ayikho nje inkambi yokodakwa kule mazwe sohamba uthini. eMalawi ayikho inkambi yokodakwa utshwala. Inkambi la uthola ukuthi abantu bazela bazodakwa utshwala kudliwa inyama. Sekuze kwahlonishwa nje uba lapha indlu yedakwa. Kuyadakwa kuphela nje lapha kudliwa imali, ba umuntu ezibizayo kuyadakwa nje kuphela. Uze umuntu ozodakwa nje lapha kuphela. Into ebalekile ukuthi azodakwa kuphela. And then ipromothani kuthini? We are the only country in Africa abanjalo. Sibe sine unemployment ekhuphukayo. Njengoba kutshela lento yethu by next 5 years abantu 50% sobangasebenzi. Lo 9% osele sizoconsume ngokusheshsha. Ngokusheshsha sobe sesurishi 50% South Africans are not working. 58 lokishi nelokishi linendawo ye-lifestyle yokudakwa utshwala. Kosiwa inyama dakwa utshwala. Kosiwa inyama dakwa utshwala. Phela i-youth yethu ivala amawashi i-weekend ayiboni. I-weekend. No, I don't know why we're promoting something like that. I really don't know why. I wish somebody else can help me. Uyazi ngabuka ngise eBombay. Ukuthenga utshwala eBombay wazi ukuthi uthenge airtime. Uyothenga utshwala. Uvela ngeke unjani elincane uthenge lento uhambe. Akhona indawo ozokuncika kona uphuzele khona ayikho. Uvela ngathi uthi udayisa airtime lapha indawana nje encane ngenamsebenzi. Incane ngendlela esimanga. Ngeke wafaka amakesa awu20 kaBhiya. eBombay. Ngeke uzwafaka amakesa awu20 kaBhiya. Kuzoba eNew Delhi. Kuzoba iUP province. Ukuthola indawo edayisa utshwala eUP. It's a mission babuza ukuthi why. Funa usho ukuthi ufunelani utshwala. Go to the hotel. La uzothola khona ibar. Go UP. Hamba uye Rajasthan. Ukuthola indawo edayisa utshwala ke it's a mission. Hambe bokuyela hamba ehotel lokuthola khona. Singake senze enye into siconvertele zazinto leziya. Sibe ne competition ye-youth.
sibe ne-competition eserious ye-youth. By far sikude thina. This is Babu Dawutela, bawesizwa uJabulile Mfana Mdletshe. Siyabonga.